Man huwa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu? Ingabe wayengubani u-Ali ibn Abi Talib, uNkulunkulu athokoze ngaye? Wayengumzala kamprofethi ukuthula makube kuye, futhi umprofethi ukuthula makube kuye wayengubabezala wakhe. Wakhulela emzini wakhe futhi waba ngomunye wabokuqala ukwamukela i-Islam. Wayedume ngobuqhawe bakhe nokuba uchwepheshe empini. Walwa ngokuzimisela empini yaseBadr, Uhud, Khandaq nakwezinye izimpi eziningi waze wethiwa umprofethi wathi ingonyama kaNkulunkulu. Washada noFatima Zahra, uNkulunkulu athokoze ngaye, bazala uHasan noHussein, uNkulunkulu athokoze ngabo, abazukulu bakamprofethi ukuthula makube kuye. Waba yisilo se-Islam, wahola ngesikhathi sezilingo ezinzima ezifaka phakathi izimpi zaseJamal, Siffin kanye neHarawan. Wabulawa njengeqhawe ngenyanga yeRamadan ngonyaka wama-40 emva kwehijra, ebulawa ngo-Ibn Muljam ngesikhathi ehola umthandazo weFajr.